Sanibona Qobo. Sanibonani. Niyaphila. Hey ibizwa ngani na lento yenzayo ngiyabuza. Ibizwa ngani na lento yenzayo ngiyabuza. Njengoba wena enomngani wami. Njengoba wena Ithi thatha lugodo lushunguntuthu. Ngithi thatha lugodo lushunguntuthu. Ngithi thatha lugodo lushunguntuthu. Niyaphila bafowethu, ngijabule ngendlela ezisimanga ukuthi ngihambe ngifike lapha. Niyibonile ingane yami yokuqala? Aniyibonanga? Kade iphefoma lapha igqoke ilipholele komhlophe, kade ilapha nje. Aniyibonanga? Ebeyicula ingoma ethi ake niyibone. Ingane yami yokuqala lengayithola entombini lemdletsheni. Ekade ngishayisa futhi sengikhulile. Bengeke ngikwazi ukudlala ingane ingakadlali, bekuzobe kuyibhadi lelo. Athi niyabona wabhulile manje amazolo. Yasisula le ekhanda likashila isiphansi le mophahla leyithwele ekhanda. Ngane zakwethu, ngenkulu inhlonipho nokuthobeka, ngicela ukubonga abahleli bomcimbi. Bafowethu lokho enikwenzela ubahubhe. Ungilalele phela mfowethu manje. Lokho enikwenzela ubahubhe bafowethu kukhulu kakhulu. Kunabaculi abadala abangaze benzelwe lento. Ngiyafisa niyiphinde nimxhase futhi nibize nabanye abaculi. Thina kuba ubheka ngakithi phesha kothuwela nje siyabaculi usasehlula sonke. Usenzani? Usasehlula sonke. Washaya siba u-27 wathatha i-fortune siba u-27 singabophesha kothumela. Yena umculo engimhloniphayo-ke ngapha-ke loyo. Bafowethu uma uphe nkabi yami. Woza kabami ngubone phela ufundiswe ukucula wena. Ngamlanda kwi-gospel lo muntu. Awukhona ngoba ndiqhamule efrijini phela ngesithu. Yabona umsebenzi alodolobheni ukhuzayo la. Bukamantena. Yawubona ugolokho babu. Aloke. Obuka manje. Hayibo. Oh yabona ugolokho. Aloke. Oh buka manje. Yena yabona ugolokho. Buka manje. Bafowethu, hayi phela ka perform wena wasufuna ungidlela isikhundla, hamba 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 hamba. Niyabona. Hawu. Niyayibona impilo engiyiphila le nkampani. Alishayela ihlombe. Thina soze saxabana thina. Ngangimhlula kuqala seyangihlula manje. Sengiyakusaba ke manje. Awuzama abanye. Obhaka bagcina.